manje-ke sesithi wonke umuntu ongoyendaba enkulu niyamazi nini noma kungapha ngakithi koNhlanhluthi noma kungapha ku-25 noma kungapha kuSijamenkweni asibahlanganise bonke labantu nazi inkobe zethu emsebenzini wenziwa. Amen. Uyazi ukuthi wathini kwabelini Impela. wathi kufanele sibabonge nansi into Isibonga esibonga njalo lenkosi lathi umfundisi akanihlabisa inkomo yes. ubonga umsebenzi eniwenzile phakathi komuzi. nansi mani layishe imoto Mfundisi thina wenkosi. sesiphumile nje sekuphile nini sekufanele kulawula nini kwenze njani manje Awu. Siyofika nini emazweni nenkomo ebathini? ngizobona mayengene endizeni ayi indizi hamba